Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi eyahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili Esebona siya ngaphila kodwa sithandwa sami sango 8 ngolwezithathu la kusuke kulalele nomzali nabazalwane uyabona kule ndlu yethu okuthiwa yilawo abazalwane kuthi uzodinga ama security indlela ongasakwazi ngayo ukuhamba emphakathini kuyiqiniso kanani lokho you know siya yebo kuyiqiniso because ngeke ngithi nyoma ngemgcwabeni nyoma ngezitolo kube noxhaxa labafana mainly abamile for no other reason but to ask imibuzo and ngiyakuthanda lokho siya because abantu besilisa isikhathi esiningi ababe nendawo le abambe bakhulume ngeemfihlo zabo especially zocansi kuyinto kumunye nomunye umuntu ongathi yinto ngathi lento yenzeka kumina ngedwa so kumina iyangijabulisa ukubona kakhulukazi abafana abancane nabantu besilisa bevuleka kakhulukazi kumina ngumuntu wesifazane ngenkinga zabo zocansi singasho ukuthi mhlambe lengcaba responsibility inkonzo yasekamereni ngenxa ukuthi kubuka sengazi ukuthi umuntu wesilisa oyiholayo leader ushaya udaka kwakhe ikona mhlambe okuba nomthelela kulento yokuzethemba self esteem self worth kakhulu siya and for me as uDkt Mthembu ngikuyona leyo mission leyo ukuthi umuntu wesilisa angafile ngathi into yocansi responsibility yakhe okay because lokho kukodwa kuyamenza umuntu wesilisa afile njenge failure njengoba lento self worth okhuluma ngayo because ubona ngathi inkonzo yasekameleni uyena but then again kunabantu besifazana othola ukuthi akaneli ekameleni but uyasaba ukuthi amtshele ubaba ngoba ubona ngathi because irresponsibility yababa le kuzoba angathi sengena you know kwi-forte yakhe noma ezicathuleni zakhe so kule show le yethu Ezaselawini sithi irresponsibility yocansi into yenu nobabili that is why nawe mtshele lokumnandi khona mtshele lofuna ukuthi kwenzeke khona ngoba kwindlela lokufundisana futhi kuze nakho ubudlelwane benu ibalekile akudluleki imlaleli kulento yokuthi leselokafika uDkt Mthembu kulesi sigaba esingena kusona sikulesihloko sa first time okokuqala ngqa kuwe empilweni selokhu nje waba khona noma okokuqala nalo muntu akudluleki sinalembuzo mhlambe asibuze sihambe siyengomeni sibuye siphendule ithini nje imibuzo mhlambe ngomeni yes siya kunabalaleli bethu lana abangisendelele kuma socials lo oqala ngeke ngimusho igama lakhe uthi siyabonga ngohlelo lwenu kuKhozi FM Dkt Mthembu umuntu onamanzi esithweni sangasese ungalala naye kanjani kuvele kube duma kungabi mnandi kumile namashashazi endukwini abhlungu angazi ukuthi ngingasizakala kanjani ngalento owesibili lo owesibili ke yena ukhala ngokuthi inkinga yakhe ukuthi ucansi ulithanda kakhulu induku manje akazi ukuthi uzozicontrola kanjani ngoba imizwa yakhe isimningi kakhulu silapho ke sino Dkt Mthembu siselawini sobuya siphendule leyo mbuzo na uvumelekile ukubuza 0716136667 ungaba uanonymous kuvumelekile khumbula ke isixwayiso uma kukhona izingane umzali uzozidedela mhlambe ngoba uthi ifundeni sex education uma kungenjalo yazi ukuthi thina sisikhiphile isixwayiso inkulumo yanamhlanje ifuna umuntu omdala uma sikhuluma ngeindaba zocansi kwezaselawini sokwamukela kubusuku kuhle kulesithathu noSiyamhlongo isiphakamiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC Ukhozi FM luhamba phambili no Dkt Mthembu oqhamuka eMedulution eHillcrest aphinde futhi abe umsunguli wendoni okuyinto enkulu angazi ngadingeka ama episode amanga ukuthi abuye ezokhuluma ngendoni nomsebenzi wayo indoni nomthelela onayo emphakathini siphila sakhile eningizimu Afrika kanye nakwizwekazi iAfrika ukuqeqesha amantombazane kanye nabafana ngokuyiphatha ngemfundiso zesintu nanokugcizelela imfundo nokuzethemba nje ngisho kahle
Ungibeke kamnandi. Bese kuba khona lengxenye ukuthi azokwenza isex education kanye necounseling kubantu abasuke bethandana uma kuukuthi kungenzeka baneyingqinamba noma bafisa ukuthatha uthando lwabo baluthi thuthu kokungcono. Singena kulembuzo emibili ke ayibuzile ukubuyekeza nje oqala uthi umbuzo. Umuntu onamanzi esithweni sangasese ungalala naye kanjani? Kuvele kube duma. Kungabi mnandi. Ngathi ingxenye yokuqala le ngoba esibili uthi kumila amashashaza endukweni abhlungu angazi ngasizakala kanjani kulento Dokotela. You know, and ngiyabonga ukuthi uyibeke kanjalo siya because nami ngifuna ukuyihlukanisa lo question yakhe khona le yokuba manzi nokuba manzi komuntu wesifazane wakhe. Yeah. Now again, you know, ukuba manzi komuntu wesifazane in society into eseyenzeka ngathi umuntu wesifazane kuyisiphoqo kuyena uma uthi umanzi. Kanti iqinisile lisiya umuntu wesifazane uyaba manzi and kuyindlela yokuthi untomzodwa or inkomo iziclean ngokuthi ikhiphe loluketshezi lokuba manzi. Yeah. Unless loluketshezi solinenkinga selishintsha imbala selinuka kabi selihamba nokuluma selihamba nomchamo oshisayo njalo then sesithi thina sokune infection thizene khona kusofanele siyitreat as odokotela. Yeah. But ukuba manzi nje kukodwa siya kusuke kusho kukodwa isigaba sokuthi sukuphi esigabeni sakho sale cycle yokuthi sizongena esikhathini. For example uzothola ukuthi ngesikhathi vele ukuma period kuba kusuke kukhona olinye uketshezi kuphela uliboni ngoba khona negazi. Immediately after kaduse esikhathini inkomo inaka ukuthi ithanda ukuba ingabi manzi yome. But just before sizongena kulezinga esithi ngesilungu phecelezi ovulation lo okuyiphakathi nendawo kwesigaba sakho kusuke esikhathini lapho nomuntu ofuna ukumitha ukwazi ukumitha khona lapho nomzimba wakho njengomuntu wesifazane usukushisa khona liyashintsha lelo ketshezi libe angathi la mafinyila libe ngathi liyanambuza lelo ketshezi normal. So ungathi ulala naye lo muntu wesifazane uthola ukuthi unalolo ketshezi elingathi la mafinyila vele kumele kwenzeke lapho ngoba umzimba wakho usuke sulindele isperm ukuthi ulithathe ngalo ketshezi lihamba lekwiqanda lakho ukuze umithe. Okay? So kumuntu ofuna ingane lelo ketshezi ukuthi umanzi kakhulu ngaleso sikhathi kuyamsiza kuhle. Okay? Yize ngakuthokozela wesilisa. Now I think ungakuthokozi komuntu wesilisa ilento engishoyo ukuthi ama message alapha ku society athi umuntu wesifazane memanzi kushuthi ubelele nenye indoda. Umuntu wesifazane memanzi kushuthi uyaqeka ngesimilo sakhe akungayona into eright ngoba siya kunawo umuntu wesifazane nomunye ozoba manzi akusho ukuthi alifuna ucansi because ukuba manzi akusiyona futhi consent labuye lo gama sakhuluma ngayo. The fact kuumzimba ushintsha ngendlela ukuthi isimo somzimba si physical uyasithinta umzimba uzoba manzi akusho ukuthi lo muntu uselale nomuntu akusho ukuthi lo muntu ufuna ukulala nawe. Bheka ke ngoba abanye babheka nanokuthi lo ketshezi licishe lifane nesperm. Kanti umuntu wesifazane uma esezongena futhi kwi period just before i period iyashintsha futhi uketshezi liphuma kuyena libe ngathi ubisi almost lifane no sperm. So wena umuntu wesilisa uzongena lapho uzozitshela ngathi lo muntu khona umuntu olale naye kanti lutho kuukushintsha kwesimo somzimba eyenzewe ama hormones thizeni kakhulukazi iprogesterone yakwenza ukuthi ukhiphe uketshezi olingathi lusa sperm ngaphakathi progesterone. Yes. Akubalekile ukuthi ichaze manje. Akubalekile ukuthi ichaze kodwa ngilanga mhlambe siyoyichaza uma sesingena ngitwenza ama hormones nokushintsha kwemizimba yabantu besilisa and neyabantu besifazane. Ngiyakuzwa. Ingxenye yesibili ile yamaqhuqhuva. Now you know amaqhuqhuva lawa siya kubantu abaningi ilento esithi herpes. Okay, iherpes ke kuyivirus lefana nalamaqhuqhuva nezilonda zomkhuhlane eziba la emlomeni wakho kuyindebe. Yes, kuzona nje indebe zomlomo uthola ukuthi kuba ngathi kunamanzi phakathi. Now kuyisifo esizodwa leso iherpes simplex 1 no 2 enye yenzeka kuyindebe zomlomo enye yenzeke kwisitho lesangasese. Now uma umuntu wesilisa utheka dungenile kumuntu wesifazane lo maqhubu avela ngakusasa within 1 to 4 days. Isikhathi esiningi akuyena lo muntu wesifazane okunikile leso sifo besivele sikhona udasithulile egazini lakho ngoba uma siqala ungena kuwena siyamthatha like 4 weeks to 6 weeks ukuthi kuvele into yiqhuqhuva siyaqala ke leso ukuthi singene kodwa
uma sikuvele immediately kade ungene komunye umuntu wesifazane kusho ukuthi besivele sikhona kuwena kodwa sithiphile sithulile leyo environment yasiphuthumisa senza sivuthwe mase siyavela okay but into ebalekile ile kumlaleli wethu siya ukuthi kokubili lokhu likhona usizo kuye lo wesifazane first aka understand ubhuti ukuthi ibangwa yini lento ukuthi abe manzi okay but number 2 ukuthi kwakona lokhu kuba manzi kuyinto ekwazi ukuthi lapheke izwakele wanelisekile ngendlela esibaphendule ngayo ngadlulela phambili komunye miningi lembuzo ngathi sebelungile nakuma voice note nangomunye la uthi sawubona mamvela Ezaselawini dokotela ngidinga usizo imizwa yami isiminingi ayilawuleki ngicabanga ukuthi uhleze enentshisekelo yokuyocansini yes now siya abantu abaningi bafuna ukuthi babe nemizwa yokuthi abe nentshisekelo yokuthi ayocansini okay however kuyena usenenkinga if kukuthi lemizwa isiyakuhlula lokho ukuthi isiyakubusa uthina sendaweni ezingafanele wena ucabanga ucansi mhlambe kunezingane la wena uyavukela ucabanga ucansi kunabantu abadala la wena uyavukela isemgcwabeni uyabona indawo ezingekho appropriate ezingafanele usemsebenzini kumele ngabe uya concentrate kune presentation wena ucabanga ucansi akukho ukuzithiba manje akusekho ukuzithiba and lento isingaphezulu kwamandla akho so kuyinkinga leyo siya umlutho addiction well kuyi addiction siya kodwa ihambisana nayo futhi le addiction yokuthi uthola lo muntu uzothi mana usiya toilet uyoshaya indlwabo mana usekwiporn ubukela iporn konke lokho ungasakwazi ukuthi uzicontrol ngoba lezi zinto zocansi zenze phela kodwa ngendlela efanele nangesikhathi esifanele ukwazi ukuthi uzithibe ukwazi ukuzicontrola but once isiyenzeka lento ngendlela yokuthi awusakwazi wena ukuzicontrola suzogcina suyenze endaweni errong suzogcina usulimaza nabantu ngendlela ungafanele ngayo uyozithokozisa yena ngesandla eyedwa hayi lokho kunye right yes isandla laphi endlebeni siyakuma voice note ke ngikubingelela Dkt Mthembu nabalaleli bokhozi FM mina ngicela ukubuza inkosi yembabalala ekhulumayo uma ke kugcina nje kuwe kwenzeke nje ukhohlwa okuwukuthi nomuntu othandana naye ukhumbule nje ngaleso sikhathi kuyothethisa inkabi nakhona nomdlandlo ungabibikho uzobe ngcono mawukwathi ukudukelana naye mawuwahlala naye iviki uyakhohlwa mawukwadukelana naye uthola ukuthi hayi yacabashula ijongo ayikuthi angibonga Ubuhle sabona sabona Jomane yebo sisi kaMgabi ino Dkt Mthembu awusiyabonga usithethela lo dokotela siyabonga kakhulu mina ngicela ukubuza ukuthi uma usuneminyaka ela ku 52 uzizwa ungasalangazeleli ucansi swengeyona inkinga leyo ungenayo inkinga noma sekufanele ukuthi ungabusali uzizwe nje imizwa yakhe ishona phansi Ubuhle noZiyamdongo sanibona Ukhozini yebo mfowethu sanibona ubusuku obuhle hlala odabeni ya cela ukubuza la Dkt Mthembu uthi ngabe kwenziwa yini ukuthi ujole nentombazana niye kwezocansi then angasho lutho maybe meniceda ukwenza ucansi lwenu angasho lutho nawe ungaboni ngisho maybe nezimpawu zokuthi khona inkinga maybe yenzakele or something mara at the end egcineni kosuku menixabana uzohamba tshena abantu ukuthi unento encane kanjani so ngicela ukubuza nje yini yenza leyo nto sibonga kakhulu asibambe lapho kwama voice note awu 3 Dr Mthembu uzophendula khona manje kodwa ngifisa ukubonga ukuthi awamade bese ngiyacela ukuthi uma uyiqopha ube sendaweni ethule ungabe sendaweni nomsindo ngoba sibaningi siyafisa ukuthi sizwe kahle ngoba lokho bokubuza uzothola ukuthi khona ngempela ofana nawe idinga impendulo ebese ke ngenxa yokuthi kunomsindo mhlawumbe uyashayela nomsendaweni enomsindo kandlela thizeni kodwa siyabonga kakhulu ngesilinganiso sawo ukuthi awekho made Dr Mthembu asiqale ngalo
lokugcina lo kugcina ngiyamuzwa futhi ubhuti ukuthi lento imphatha kabi ngoba usisa akasho ngolutho ngesikhathi belala kodwa after usethu nento encane. Now bafana bam nabantu besilisa yazini ukuthi if kuukuthi seniyahlukana nomuntu engafuni kukhona into angasayisho kuwena kanti usholo ukukushaya ukuzwisa ubhlungu but akusho lokho ukuthi kuyiqiniso. Uyabona wenzela nje ukukushaya wena kuze akuphoxe ngoba mhlambe seniyahlukana naye. Wena bhuti it's important ukuthi njalo uma kuukuthi unomuntu wakho, that is why communication even nangalo ucansi lubalekile siya during bona ukuthi lo muntu lento engenzayo imnandi uyayifuna yini, bona ngokunyakaza kumzimba wakhe, bona ngokuresponda kumzimba wakhe, but also umbuze umuntu ukuthi enjoyile yini, ufikeni yini kuvuthondaba. Okay, but even within a relationship kuhle ukuthi nibe nawo lama meeting nge relationship ukuthi usajabulile yini, kusamnandi yini, ocansini khona yini futhi la ungathanda ukuthi sishintshe khona yini, ngoba izo zonke lezo zinto ukuthi kungathi egcineni usethu umuntu awuvele ngikaze ngichame ngawe kodwa ola longo bumbona mhlawumbe ukuthi unyakaza kahle futhi nangendlela. Angaze ngifike kuvuthondaba ngawe. Yes. All right, ayivuthweke nani. Ngicela ukubuza la ukuthi kumukelekile yini noma kumjivaza umuntu ukuthi mhlambe engakaze yena wesifazane athi uyafisa ukuyenza kube wena wesilisa mhlambe othi awufisa isithandwa sami ukuthi wenza iBBL uzama ukumqhamukela ngemuva ukuthi mhlambe awuthokozile ngendlela ayiyona esithweni esithile sakhe somzimba ngendlela ombuka ngayo. Siya akekho umuntu wesifazane onenkomo efana neyomunye. Okay, ayifani inkomo lo muntu wesifazana ayifani, uqhotho awufani, indebe ezesitho sangenzansi azifani, imbobo konke akufani. Nangendlela umuntu ozoconnecta naye if usenkonzweni naye ngeke kufani. That is why last week sake sathi hlukanisa uthando kanye nocansi. Okay, kukhona la okuwukuthi umuntu into yenu physical. Okay, but esikhathini esiningi inkonzo yocansi yenzeka kwi-relationship, so umuntu uma nizwana nangomoya kuzwana nangegazi kuba khona lokho kokuthi iba khona lento ekubambelela kuyena kungafani nomunye umuntu. So ukukhuluma nomuntu wakho nane bond eniba nayo kungaphezulu kokuthi yenza ukuthi ngoba angikuzwa, but khulumani uthola ukuthi yini lekwenza ungamuzwa, mhlawumbe uzwa ngathi uvulekile kakhulu, mhlawumbe uma nenza ucansi akaconnect nawe akanyakazi ngendlela, yini le eyinkinga kuze ninobabili nikwazi ukuthi niaddress leyo nkinga. Laba babili cishe kufana kwabo lo wesilisa. Yes. Uthe ubuyakhohlwa. Yes. Uyabona ukuthi leyo nto ke ihambela phike siya inenkanuko. Now ucansi inkonzo yasekameleni inezigaba siya agenelises u4 mazo 5. Okay, eyokuqala hala iba nokukhala ube nenkanuko yokuthi ulenze ucansi, uthi suhalile usunalemizwa ukuthi lento ngiyayihalela, ayivuke phela imizwa, ayivuke umzimba, ayivuke induku negazi aligijime lihambe lesithweni sakho uma umuntu wesifazane uzwe ukuthi khonto ezinyakazayo lapha yana phansi kwena naqhotho, so imzimba wakho awuresponde. Okay, stage 2. Stage 3 ile ukuthi buza ubumnandi. Umuntu engena ephuma kuwena ekuthinta endaweni ezithize buzwe ubumnandi ukuthi khonto engenzayo khonto eyenzakalayo. 4 fika kuvuthondaba. Okay, okukusho ukuthi lesa stage lesenjabulo kuyisona esiphezulu kakhulu ozwa ukuthi umzimba wakho uyabamba uyayeka, but kwama feelings amakhulu mase also at the same time asekuyaphela. Of course ku stage 5 kakhulukazi kubantu besilisa kuba nale stage sokuthi uma esechithile kuba nalesa stage sokuphumula ngathi angakaphumule kancane umzimba ubuyele back noma vela lale bye bye ku wrong lock kubonana kusasa nesonto elizayo umphambili uye phambili. Ngifuna ukubuyela kulesigaba sesithathu. Luthini ucwaningo maqondana nabantu abazenzisayo bafakayo uvuthondaba? Yes. Now umuntu ozenzisayo enze angathi ufikile kuvuthondaba siya. Esikhathini esiningi ungampanishi ngoba number 1 usuke ekuzwela ngoba awukucabanga nje ukuthi uzothi unomuntu uthi uyaqeda wena suyaphefumula uthi bokumnandi kuwena athi angizwanga lutho nje.
uyayibona so lo muntu yazi ukuthi uyakuzwela khona la azama ukusave khona nama emotions akho nama feelings akho ngokuthi akuqambela amanga and again akusiyona irresponsibility yakho wena naye irresponsibility yakhe ukuthi ngemizwa yakhe akangene kule game akunikeze nawe le energy nawe umukele kuze naye eyakhe imizwa ayione ngoba iqiniso lilasiya if kukuthi wenza ucansi nomuntu okay into emnandi kuwena akuyena uwe ama feelings akho lawa amnandi okay so if when oh yes awakho lama feelings uwe lo mnandi akuyena kangaka yes yena kunezinto azenzayo nazithintayo kuze wena uzuba umnandi bakho wena oshaya udaka angikho lapho ukuthi ushaya udaka but une responsibility nawe yokuthi le enjoyment nalento eyenzakalayo ube relaxed enough ukuthi nawe uzimukela now ngifuna ukuphendula lo mbuzo kasisi ngoba uphathelene neminyaka yes uthe 52 uthe una 52 usisi but also nemizwa you know kubantu besifazane in general whether una 52 or una 25 again because of a society kuba nento yokuthi umuntu wesifazane uma uziphethe kahle uyi good girl or good woman akufunakala ubonisa ngathi uyalithanda ucansi ngoba umuthanda ucansi kuba ngathi uyisinebe uyabona so ugcina umuntu wesifazane esezibamba nolokumnandi khona akasafuna ukuveza usehloniphe njalo kanti siyakufunakala uhloniphe ninobabili ekameleni okay hlonipha ngaphandle eminyango ekameleni ungahloniphi kakhulu uyabona khona lezi izinto ofanele uzenze yes kuze umuntu wakho naye abone ukuthi uyamfuna uyamenjoya but nawe ukuthi uyazenjoya ngoba naye kuba khona ukudela obumnandi mebona ukuthi cha umuntu wami ngimfikisile lapha ngimfikisile kuvuthondaba okay Father's Day when we were watching Simunyamara we were dancing mobile had a room divider Unser Traffic verhält mir like Ostum und Lakasha. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. On the real though, paying out TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Ishumnani imzuzu ngaphambi kokuthi kushaye ihora lesishagalolunye kulesithathu mhla ka-19 April ubusuku obuhle Ezaselawini. Yazi njalo ukuthi lenkulumo uzoyithola mase kuphela uhlelo kuma podcast www.ukhozifm.co.za uhambe nalapho ufice ezinye inkulumo nezinto ezenzakele nakwezinye inhlelo emsakazweni ohamba phambili Ukhozi FM ungezwe bokukhohlisa ohamba phambili emhlabeni. Sinama voice notes kodwa Dkt Mthembu ubukade ungakaqedeli kuleli iphuzu lokuphendula umama noma usisi wami omdala obekade ebuza ukuthi ngiqede yebo ngoba uzobuya fake uma ungasaqedanga yes now umama because of the age yakhe una 52 ongenzeka ukuthi useqala ukungena kulesigaba la isikhathi sakhe ama period akhe aseqala ukunqamuka ezomuntu wesifazane now kuleso sikhathi asuka ama hormones futhi lawayana athi ngesikhathi uthomba abe phezulu aseqala ukwehla kakhulu so kumuntu wesifazane ke lapho uthola ukuthi nayo imizwa you know yenkonzo yasekameleni yehla umzimba wakhe ngaphakathi uqala uyashintsha uthola ukuthi ngaphakathi lakhe nesikhumba sangaphakathi kuyena kusitho sakhe siyaqala siba thin so imizwa siqala ukuthi yehle kodwa iresearch ithi if engazange azayeke ukuthi leqhubekile ukuyocansini imizwa iyaqhubeka futhi ikhuphuka ilokuthi ayeke ngoba esethi sengingashiselwa nginama hot flash ngiyacika kanjani ikona lokho okugcina nomzimba usuwenza umzimba ukuthi akhathale so angayiki imishanguzo yalekelela kuleso simo imishanguzo angisi udokotela othanda kakhulu into ezemshanguzo but yes kodwa kakhulu imishanguzo le ezobooster umzimba wakho ukuthi umzimba wakho awuboosteke nokuthi udle ukudla okright okuyikona okuzokwenza futhi ukuthi nemizwa yakho ukuthi ibe right because kwesinye isikhathi kusuke ku emotional lento ngoba ngesikhathi umuntu esezongena kule stage semenopause uba very irritable abe ne stress abe emotional lento encane zimcike acikeke
ke mase kukodwa lokho kuyamenza ukuthi egcina engasafiki kuleya ndawo. But also amaphilisi o BP, amaphilisi ama ulcer, ziningi medication esizidlayo okuyizona futhi eziba imbangela ukuthi poison sifike futhi zidakwe imizwa. Ake sizwe ama voice notes ngoba uthi producer khona imibuzo ebalekile la na voice note yokuqala. Ake sibingelele Ezaselawini. Wesiyamhlongo ake ngibuze lapha nodadewethu lapho ukuthi mangabe nithi nisenkonzweni nowa wakho uthola ukuthi uyadedela lapha ngemuva ngamanye amazwi uyasusa ngabe usuke nasifosini kusuke kwenzakalani ake nenjeleni umuzwe lokho ekhala ngokuthi umoya uzwa kahle ukuthi akho moya la uyasuza lo muntu Ubuhle noSiyamhlongo. Angibingelele UDokotela Mthembu no kuwe siyawutholani Mthombeni ngisemanguzi. Yebo Lwandle. Iyodwa into engiyicelayo siyalibonga uhlelo lo right but abantu besifazana baye kuthatha iblame bayibeke kithi like ngozosheshe ufike kuvutha ndaba ungazi ukuthi manje mhlambe ingoba iyakuhlula noma mhlambe kanjani kwabona banazi inkinga nje zabe sayidini lapho so abamusa ukuthi yonke iblame njalo nje ihlezi ngakithi ungazi ukuthi mhlambe iyasihlula basizibizwe ukuthi samaqhudi kanjani alikho iqhudi kwanabo inkomo zabo nje zineyinkinga nje zabo nje zokuzalwa so ke 50-50 nje lento angibonga. Ubuhle noSiyamhlongo. Sawubona Potisiyano Dkt Mthembu. Mina ngisacela ukubuza Dkt Mthembu bengithi mangene insukwini zami okay ngizobala 10 days mhlambe 5 days ngiseyinsukwini bese kuphela omunye 5 days bese kulandela lelo ketshezi lelo inyanga nenyanga ngabe bekwenziwa yindokho bekwenzeka after sengiphumile einsukwini zami. Ubuhle noSiyamhlongo. Ezaselawini 9 minutes before 9 uSiyamhlongo lo hlelweni obusobuhle emsazweni Ukhozi FM cela siphendule ama voice note udade loya okhulume ngisazi ngayihumusha ngithini uyizwile kodwa Dr ngicela ngizwile siya. Now ngiyafuna ukuthi ngifundise kancane lapho ngoba ukhuluma ngaloko ketshezi ukuthi neliyashesha ukufika kuyena. Now lesikhathi lesengisisho ukuthi seku-ovulator ngesikhathi umzimba wakho ubona lokho ketshezi oluningi lungahluka kubantu besifazana abaningi siya because normally isikhathi sakho sithatha uma unormal 28 days up until 35 days. So meaning I period if ukuthi uyesikhathini namhlanje kungenzeka ukuthi uye again uqale after 28 days or even after 35 days. So dokotela sisathi leso stage si normal. But kuba khona abanye okwenzeka outside leso sikhathi uthola ukuthi siba 15 days or 20 days bona ke lapho kushuthi lo muntu loyo uzogcina enyangeni eyesikhathini kabili kushuthi lo muntu loyo uzogcina enyangeni abe nalolu ketshezi kaningi more than lo omunye expected ukuthi lo luketshezi lenzeke esukweni les11 up to usuku les14. Okay, lo usisi kungenzeka ukuthi lento yakhe ihambisana nama period angekho right uba neslumo njalo kusuke lo muntu enenkinga ukuthi sidinga ukuthi simclean ngaphakathi kuze ama period akhe nama hormone abalance kahle kubuyele kahle futhi esimeni. Umfowethu lo unenkinga upartner wakhe uthe engathi ubhodla ngomqolo mabe senkonzweni. Uyabona ke lokho okay kukhona lokho ukuthi ngesikhathi either ngesikhathi nenza or ngesikhathi niqeda uphuma. Okay uyikhipha umphambili kumuntu wesifazane kube khona leya nto ngathi kumsuzo but akona umsuzo siya akunuki akunalo kusokuumoya ngoba ngesikhathi umphuma umngena kuba khona umoya ongenisayo ngaphakathi kodwa naye ngesikhathi esefika kuvutha ndaba umzimba wakhe usuqala urelaxa kuba khona lo moya umzimba ukhiphayo ngoba phela uvutha ndaba khumbula ukuthi I stage lapho umzimba wakho uyatensa nama muscles abambeke yonke into lapho usuke sededela mase kuba khona ukuphumayo kodwa kusuke ngawona umsuzo
kungenzeka ke kodwa komunye uthi ngesikhathi esefika kuvuthondaba nokurelaxa kwakhe neexcitement kube khona umsuzo ke nokushipha kwangampela okuqhamuka ngemuva but kujabulele lokho ngoba umuntu wakhe uyakubonisa ukuthi umzimba wakhe uyakukhulekela and ujabulile yonke into ivulekile for you. Kune audience lana yemsindwane eshaya izandla. Asiqede khona lo nomunye ngaphambi ukuthi siqhubeke uthi musana ukunikeza thina iblame njengabantu besilisa. Kodwa ngcono mhlambe ubesilalele ekuqaleni ngoba siqale ngayo leyo kwa i-disclaimer yethu ukuthi kulehlo lesime lapho ukuthi akekho umuntu esimgxikayo but sizokwakha. Yebo, oyilula nje kanjalo sidlulele komunye. Asiqede lama voice note maningi wona nanka amanye. Mhlongo noDokotela. Yebo bhuti. Ngicela ukubuza lapha. Iminyaka i-account ayini mhlambe kumuntu wesilisa njengoba kuyakuthiwa indoda ayigugi. Uthola ukuthi indoda ibikade igijima ama marathon ako 6 ngelanga. Hamba iminyaka ithi mayikhwela iminyaka iba lapha ko 35 ayiyehla indoda manje ibuyele emumva ko 4 isinemzukiswane emine isinemzukiswane emithathu kuze kusize mhlambe nje ukuthi ngeyilanga iyiklina ngabe kuyimvelo lokho noma khona kusuke sekonakele kancane ukuthi indoda ingasakhona ukufika ku6 ujwayele yona ngokwayo 6 kunomala asime soya kwenye voice note 6 kwayena lo 3 athi usuyamkhalisa kwabanye uyinkinga. Oh yes kuba iOlympic leyo nokuthi lono asemzuliswaneni naye uhambisana naye yini but also siyakhumbula ukuthi u6 o last isikhathi esingakanani. That's also another thing u6 kodwa usuke kade ulast isikhathi esingakanani akulona udlame bakwethu akusilona phela udlame ekugcineni lusakhona ubusuku bakusasa sengikuphendulile manje uthi akulona udlame khona into esengishile ecishiye kalapho. Omuhle noSiyamhlongo. Anginibingelele istudio siya Dokotela. Sawubona. Yazi nginenkinga lana. Khona umuntu esifazane ngithandana naye. Ngiyamthanda. Manje inkinga yakhe iyodwa ke. Uma engena esikhathini vele engena esikhathini inyanga yonke. Lapho ngilambana. Manje kusuke sekungiphoqa phela ukuthi ngiphumele ngaphandle. Ngicela ukubuza kuDokotela ukuthi kwenziwa yini lokho. Kusuke sekungiphoqa ukuthi ngiphumele ngaphandle ngifuna ukuthi ngidwebele lapho. Dkt Mthembu singathini kumfowethu? Yazi ngiyathanda le part ukuthi uthe ngiyanje ngiyamthanda manje uyamthanda lo muntu kodwa useziphoqa yena ukuthi enze into ezomhetha lo muntu amthandayo angabe yena uwenza inhlelo zokuthi lo muntu amsize ngoba obvious ukuthi the fact ukuthi uye esikhathini inyanga yonke kusho ukuthi kunenkinga ngesibeletho sakhe akamsizeke lapho ukuthi either ayakodokotela but also nento zesintu khumbula ukuthi if nangokwesintu kukhona into eyenziwe kumuntu ukuthi inixabanise njengoba sokwenzeka nje abantu bakwazi ukuthi benze something umuthi ozokwenza ukuthi lo wesifazane wahlangana naye uyesikhathini onjalo uhlala esesikhathini kanti kuyindlela yokunixabanisa ngoba vele nizoxabana nje sebexabene nje manje so ubhuda kamsize usisi more than ukuthi ahamba uyofuna ngaphandle ngoba uziyuza yena empeleni akazenzi yena usisi. Yes now ubhuti lo oqala bekhuluma ngeage you know vele with age siya kuzokwenzeka ukuthi inkanuko yokucansi izoshintsha kumuntu wesilisa ngoba ufone umuntu wesilisa kuma ages of 20 vele ilapho inkanuko yocansi sokuyiphezulu kakhulu kumuntu wesilisa kodwa ke nandi into ehlekisayo kuleyo age ya 20 isigaba futhi lapho abantu besilisa bengazithembi kakhulu that is where uthola ukuthi yes either ba perform kodwa futhi bayashesha ukuchama so lowa 8 or 6 rounds akade ekhuluma ngaye yazi ukuthi ngaleso sikhathi usuke vele umuntu osheshayo so uthola ukuthi u6 engenzeka if kuukuthi o5 about 6 kuba 30 minutes loyo uyayibona akufane nangesigaba esekhulile ngoba umuntu wesilisa uthi mase sekhulile ucansi ulenza kuba more emotional connection unendaba ukuthi wena uyafika yini kuvuthondaba noma ufiki so ugcina last longer but also nomzimba uthola phela with age kusenokukhathala and akasalast ngaleyo ndlela kuyi opposite yodwa kubantu besifazane abantu besifazane from the age of 35 you know kubantu besilisa
30 35 nje wethu sokuyisikhathi la usengena emsebenzini soba nezingane une stress nana uzama ukwenza imali uzama ukuba umuntu ekhaya nowesilisa kube ne stress siyayishaya induku and then ne performance siyehla kanti kulo wesifazane from 35 kuya phezulu kubone siyashintsha kuze kushintshe kumuntu wesifazane ukuthi yehle inkanuko yocansi ngesikhathi esengena kulento yemenopause. Dkt Mthembu Ezaselawini uzobuya ngesonto elizayo maningi namanye ama voice note abe nemibuzo kodwa ezinye izinto zimnandi ziyekwe kusamnandi kunja kusanje kuze kube ne second round ne third fourth until sidlulele ya 6 imnini wani yakho Dkt Mthembu Dkt Nomcebo Mthembu lona ngisemedilution inamba zami 031 765 8475 ngizophinda futhi 031 765 8475 kanti cellphone 061 46 22945 khona nase Richards Bay 035 760 1569 silungisa induku silungisa imomozi silungisa nobudlelwane njalo uzojwayela ulimi ngiyaluzwa lufike lusho kodwa kokunye bese lusho phambili uye phambili ngisekutheni uvuthondaba isho kanye nami Dkt Mthembu uvuthondaba kodwa ke khona ukuvuthondaba kuyi orgasm khona nokuchitha ukukhipha uketshezi. Bye bye Dkt Mthembu, next time.